It's about to go down. Baby licking. Ngesene sana nothi abathengisayo ezibona nje ongwane. Yeah, kumfuna ukutshela mfethu ukuthi hayi ube nje ube ready ngeza mfethu ukhipha amalobolo nje mfethu anginankinga mfethu noma kuthiwa mfethu khona inkinga ekhona mina anginankinga mfethu ngizokushada. Man. Okay. Awe ichopongo nomkhulu sonke sogodi mathamnandi njengoshukela njengomntana yomphewera another video you know what. So yeah guys, today ngikabangani bami. Yeah. We're gonna make the video quick. We don't like long videos, guys, you feel me? Yeah, so today we're gonna be calling our exes, normal our crushes. Uguti swears, uguti atsini. Yeah, just to talk to them. Yeah, guys, don't forget to subscribe. We're going to 1K subscribers, yo, feel me? Yeah, so when I hit 1K subscribers, I'm actually gonna be walking to a Tubani from Echaswet, guys, you feel me? Yeah, so guys, except boy, bye Kamala. Now Musa Lopez, Musa Jehovah, shit. Usianda. Sianda, I beat. Bana. Ngwana umkhulu sonke sokhoza. Njalo umanelisi lo mfethu. Sure, umanelisi. Awusibusisa mfethu. I cool. So into ezokwenza nje manje siqala ngiyabani? Sianda. Cishe ngibiza ngelinye igama ngani ngifuna sikubize ngalo noma. It's. Yeah. So umzwilili hayibo. Usiyanda uzoqala efone and then mase kuyalandela. Okay boy, you can call. He's actually calling Cement. Hayibo Simba. We don't know, but hey, it's gonna be tough online. You have reached the voicemail like service. Second option. Finally X. You. Yeah, reached the voicemail number. 0. Okay. He's actually calling his ex right now. What's his Bongi, guys. Okay, let's keep quiet. To copy this music box at R1 per day, press 2. Hello? Njani? Ngiyapila nami ngikhuluma nomzwili. Usuku lakho belunjani mama? Bedu right? Okay. Ngazi mama konke ngifuna ukutshela yona la mama. Ngizikonke ngifuna ukutshela yona mama. Mfethu. Ngiyakukhumbula mfethu. Thanks. Mama. Kahle into engizama ukuyisho la ukuthi ngisakudinga empilweni yami mama. Yes. Anguzwa mama? La mama. Ngizokutshela mase ngiright mama. Ngizokhuluma WhatsApp. Kodwa mama likhona lona ithuba lokuthi kodwa khona ithuba lisakhona ukuthi mina nawe nje siphinde sibe right sibuyelane. Okay mama, ikinkinga ngeke ube right yazi. Papa.
Ngisakuthanda yazi. Wasn't that bad, guys? Wasn't that bad? It was a quick one. Yeah, it wasn't that bad. So right now, so Fonela Ogamanili. This nigga's a scared, bro. This nigga's a scared. I'm not gonna say it, man. Alright, so that's Fonela Manili, gentlemen. Mama, I'll just have a match again. Okay. 081. 081. Okay. 081. Oh. Yeah. Oh, hey, man. Hello? Yo, Sawona. Yeah. Unjani Mokebo? Ngiphelile. Yeah, ukhuluma no-Anele lapha eThamkisa. Yeah. Betha angisakwazi yazi bengikucheck-a betha. Okay, buka betha vele ngibona nginamba ongayazi ngithi. Yeah, usho wona ukuthi bathisha anginayo airtime. Kodwa ngizamela ukuthola yabo. Yeah, ngifuna ukutshela mfethu ukuthi hayi ube nje ube ready ngeza mfethu ngizokhipha amalobolo nje mfethu anginankinga mfethu noma kuthiwa mfethu khona inkinga ekhona mina anginankinga mfethu ngizokushada Ngiphorile wena. Ngiyabona mfethu angaziyazi ngizizwa kanjani ngawe. Ngiyangihilile nokwazi. Ha? Angihilile nokwazi. Okay. Manje mfethu amathuba ukuthi siphinde sibonane awekho. Sengathi ngiyaphoxeka manje. Yazi ngizela ukuthi lento lesikhuluma ku-WhatsApp manje ngathi ngizela ngisiwarawara. Mageba mfethu angitshela ukuthi manje mfethu ngidlala inhliziyo ephukile manje angizazi wena mfethu inhliziyo iphula inhliziyo yami. Ngena mangayo. Kwakushiwo ukuthi uyimelele. Mina angithi uyazi ukuthi ngikuthanda. Ayithi ngiyakhetha Okay, ngiyakutshela manje ukuthi ngikuthanda. Ngifuna ube intombi, ngicela ube intombi yami. Late. Oh. Ha? Asoze. Oh my God! Hayi ngishila. God have mercy upon us. God. What's that? Yo, guys, you pani there, you pani. Yo. Okay. That's one quick, guys. So now we're phoning up here. 4. Yeah, guys. 666. It's tough. Akekho sashayisa nini. Awang. Da mina ngicishe ngayela ngakhona mina. Nah. Mina yathembisa bese umbanga wona yabo manje akaphikisani. Yeah, kodwa akaphikanga ngabanga. Can call. Yeah, it's him now. Yo, fuck. Ile number kufaka amahathi, kufaka imbali. Yeah. Ngambela lapha manini. It's me now. Alright guys, so besimzamo aphiwe.
Hey, mingcile inhlalasuthi hey. Hey, inhlalasuthi mingcile. Mina who am I calling me? Alright guys, okay, let me call uLokhuzana. It's the excellent face. Excellent. Okay. Yeah. Ngisathi the go there. Okay, one more time. Yeah, second option. Okay. Crash. Okay, X. X. Yeah, X. Hopping. It's people. Hello? Yeah, mom. Yeah. Alright. Yeah, it's too busy in love. Actually. Oh, we local, no ma? Yeah, we local. Yeah. Alright, vese ngifuna ukutshela nje vese ukuthi ngifuna sihlangane mase ubuyile vese yabo. Sangane. Vese phela ngisakudinga vese. Kanjani? Ngifuna sibuyelane yabo. Ani? Ngithi ngifuna sibuyelane ube umuntu wami. Ngisakuthanda kahle. Ngiphethe ngiserious ngiyacela vese. Yes. Oh, alright. Shithi sekhona mfethu YouTube ukuthi yabo kusengenzeka vese. Confused? I'm so confused. Where's all of this coming from? Kusuka kumina mfethu ngaphakathi enhliziyweni mfethu. Akuthi manje benginqene ukutshela. Okay, I'm going to call my just Oh, alright. Shithi sazobonana ne. Yeah. Ngiyakuthanda guys. Ngiyabonga. Oh, alright. Mama sazobonana sharp. Yeah, I got some this, huh? Yeah. Okay, let's send the son out now too. Yeah, I got some this every morning. Yeah, God. Oh, nice. Option. Okay, I see Manzola. I don't go and never fit near one time. Okay, I see. I'm a song. I see local. Aibu. Ay, kung gangan with I answer, fine. This one. Yeah. What comes to the run? Yo. Hello? Hey, boo. Yes. Njani? Something guy. Yazi ukhuluma noba? Uwa. Eh? Usiya. Uba. Ngikatisa. Oh, yeah. Urazi? Right. Yeah, futhi nami ngirazi futhi. Ngisakwazi. Angisakwazi? Yeah, futhi angisatholakali. Oh. Yazi manje ukhona into lokho engihluphile nje. Ingaka phela le. God have mercy upon us. Mfethu. Yazi mfethu angikhona nje. Ngeke ucabanga ngawo mfethu. Ya uno etsana ungenza no. Ngibona. Oh. Manje itsini into. Damn.
Kanjani? Guys. Awu. Manje angazi umuntu awazi into engayithini le. Yawo. Bengafisa ukuthi sibonane mfethu. Mhlawumbe ikutshele face to face. Yo! Manje bongeke uthola isikhathi. I'm going to want to start. I'm going to want to Awu. Shoje. Awu. Manje so senza kanjani ke God have mercy upon us. manje sho nethuba nje lutho. Oh. Shoje? Habu kahle. Bengifisa nje ube umuntu wami. Bengifisa nje ube umuntu wami. God have mercy upon us. Upha! Lutho. Bisakhuluma. Angihleki mfethu yazi ngiserious. Angihleki ngiserious. Hayi labantu abangaphandle angihleka ya. Manje itsini ke? Ya kwamanje yazi ukuthi ngaba busy ngikhulumela phela ukuthi sikhona nesikhathi ukuthi mhlawumbe ngathola ukuthi sibona. Hawu. Kanti